Kulolu suku siphinde sibonga iNkosi ngezibusiso zayo esasigcinile nangolonke uthando iNkosi esinikeza lona kakhulukazi ukuthi uKristu weza emhlabeni ukuzosifela ngabanye. Sibuka ke la kwisifundo unumber 25 lesson number 24 la sibuka khona isihloko esithi Buyisana nomzalwane wakho onegqubu nawe. Buyisana nomzalwane wakho onegqubu nawe. So sisebandleni ke ngoba sibuka la izifundo zomntana kaNkuluNkulu owenezeliwe ebandleni likaKristu ukuthi fanele kaphile kanjani, fanele ayiphathe kanjani. Ebandleni ke sinodadewethu, sinabafowethu, sinobaba, sinomama, siphiwe iNkosi laba bantu kwabasize sikhule ekumazini. Sinikezelwa abantu bawumndeni wethu omusha nobaluleke kakhulu ngoba sisenkolweni eyodwa, silalele iNkosi yethu uJesu Kristu. SisebuKristini ke sisebandleni kuyenzeka ukuthi ke kube khona phakathi kwethu ongayiphathi kahle. Kuyenzeka ukuthi kube khona umzalwane wami ongiphatha kabi noma ongizwisa ubuhlungu. Sifundiswa yizwi leNkosi ukuthi singahlali singabazalwane sinamagqubu. Izwi leNkosi liyasibonisa ukuthi fanele izimo ezikanjalo sizilungise kanjani. AmaKristu abantu bokuthula, AmaKristu abantu bothando, AmaKristu afisa njalo ukuthokozisa iNkosi. So uSathane ke njengoba esebenza emhlabeni, omunye umzalwane wayejwayele ukuthi uSathane njengoba izwe elizuzile lihamba ngomqondo wakhe, office lakhe elikhulu yibandla. Ngoba phela labo sebembalekela uSathane sebehlezi neNkosi. So uSathane uyasebenza ngamandla akhe onke ukuba asikhiphe endlini yeNkosi, asikhiphe asisuse esandleni seNkosi. So ke ioffice lakhe ke yibandla. So unokusebenzisa abantu ebandleni ukusikhuba, unokusebenzisa abantu ebandleni ukuzwisa ubuhlungu. Kulezo zimo ke ezinjalo iBhayibheli noma izwi leNkosi liyasibonisa fanele senze kanjani, fanele silungise izinto kanjani ebandleni. Kodwa ukukhulu nokubaleka kakhulu efanele siqonde ukuthi amaKristu anenkonzo yokubuyisana. AmaKristu akufanelanga ahlale anezinto ey'nhlizweni zabo ngoba azokwenza ukuthi ukukhonza kwethu kungamukeleki kuNkulunkulu, kungamthokozisi uNkulunkulu. So incwadi ke ibuka ke la ebonisa indlela uma umzalwane wami engonile fanele kwenza uNkulunkulu ukuthi senze kanjani, fanele sihlele silungise izinto kanjani ebandleni. Asilungisi izinto ngokwezwe, asisebenzisi ipolitiki, asisebenzisi uqili. uPetro mayekhuluma ngendaba yethu singamaKristu, incwadi yabesibili kaPeter uchapter 2 uverse 1 and 2 ibonisa lapho ukuthi silahle konke ubuqili bonke. Yabona? Uthi uverse 2 silangazelele izwi leNkosi elilubisi. Silangazelele ubisi oluyizwi leNkosi oluzosenza ukuba sikhule eNkosini. So amaKristu ahambe ngobuqili. Asenze izinto njengalokhu osomapolitiki benza ngayo izinto. Asidlali amagame ebandleni. Asenze izinto ezokwenza ukuthi abazalwane balimale ekukholweni bangamlaleli uNkulunkulu. Konke esikwenzayo sifuna ukuthokozisa iNkosi nokuthokozisa iNkosi. So nawe ke umzalwane omusha ebandleni makuvela izimo ezinje la ukhuba umzalwane, la ulinyauza umzalwane, la umzalwane ekona, kunendlela uNkulunkulu ayibekile efanele sisebenze ngayo. Sizobuka ke la uJesu uma ekhuluma ngathi lingakabi khona, ungakabi khona umbuso kaNkulunkulu, lingakabi khona ibandla. Uyakhuluma ukuthi fanele izimo ezinje silungise kanjani. Matthew 18 sifunda la uverse 15, sizogcina nje la kuverse 17. Kepha uma umfowenu ekona, hamba umsole ninodwa naye. Uma
ekuzwa woba umzuzile umfowenu, kodwa uma engakuzwa, thatha futhi abe munye noma abe babili kanye nawe ukuba onke amazwi aqiniswe ngomlomo wawofakazi ababili noma abathathu. Uma enqaba ukubezwa, tshela ibandla. Uma enqaba ukuzwa nalo ibandla, makabe kuwe njengowezizwe nomthelisi. So sibuka-ke indlela-ke amaKristu afaneke aphathe ngayo isimo la uma umzalwane okonile. Emese siqaphelela sengcenyeni la uKristu ebonise indlela nothando uNkulunkulu asithande ngalo. uJesu la kuverse 12 uya kuverse 14 la le chapter sikuyo ubonisa ukuthi uNkulunkulu noma isoni sisodwa uNkulunkulu wenza icebo ukuba asisindise. Njengalokhu umnini wezimvu uma kulahleke yodwa imvu noma enezu 100 kuneyodwa elahlekile uyaphuma eyifuna. So noNkulunkulu ke noma silahlekile uyaphuma asifune. So sibonisa umqondo ukuthi kunendlela uNkulunkulu nathi ngaphakathi ebandleni efanele siziphathe ngayo efanele senze ngakhona. So uma kukhona kumzalwane ongonile ongenze kabi, iBhayibheli alithi ngihambe ngitshela bonke abantu. Yabona? Ngilesimo ngisazi sebandleni. Mhlambe lo mzalwane akabonanga ukuthi ungonile. Mhlambe lo mzalwane akabonanga ukuthi ungikhubile. Izwi leNkosi alithi la ngihlale nayo leyo nto ngiyifake enhlizweni yami. Lithi izwi leNkosi mangihambe mangisukume mina engoniwe ngiye kumzalwane lo ongonile sibanjani sibabili. Okusho le ndaba yaziwa yimi naye noNkulunkulu ezulwini. So angizukuhamba ke ngimhleba umzalwane ngimkhuluma ngimva, ngoba lokho kudala ini ukwahlukana, kukhulisa ini inzondo phakathi ebandleni. So ngiyakuye ngimazi ngesikhathi umzalwane akazi akabonanga ukuthi ngimonile, ngesikhathi akufaki isono, mhlambe wenze into umzalwane ekuphathe kabi. Izwi leNkosi lithi le hamba kuye uma ekuzwa woba umzuzile. So inhloso yokuya kuye ukumzuza kuba ayeke into embi. Angithi uyamthanda lo mzalwane. iBhayibheli isibonisa ukuthi abazalwane bayathandana, abantu abahamba ngothando. Incwadi kaJohn 13 verse 34 and 35 uJesu manje nabafundi bakhe uthi nginikeza umyalo omusha ukuba njani nithandane. So amaKristu ke abantu bothando. So ngiya kulo mzalwane ngoba ngimzuzile. Uma ke la engihlula kuverse 16 la kuMathewu ngenze njani na? Ngiya ukulanda ababili noma abathathu ukuze bayizwe le ndaba. Uma sihluleka ke nalabazane ababili noma abathathu engibabizile, ikhathi ke la ngiyokwazisa ini ibandla. Usesihlulile umzalwane, akafuni ukusiyeka ini isono asenzayo noma akafuni ukuyeka lento embi ayenze kimi. Yabona? So uma ke enqaba ukubezwa, futhi ngamanye amazwi enqaba ukulalela ibandla, iluleko zebandla, njengoba phela ibandla lihamba ngomyalo kaKristu. Uma abazalwane bevula izwi engafuni ukulalela umzalwane, lithi izwi makabe kuwe, kusho ukuthi makathatheke kuwe njengomuntu wani wezizwe, umuntu ongakholwa. Kusho ukuthi kuba khona umehluko phakathi kwenu, awusamthathi njengomzalwane. Ngamanye amazwi lolu thando bomnikeza lona uyalinciphisa ukuze abone ububi abenzayo. So ke siyabuka ukuthi amaKristu anikezwe indlela yokusebenza. Inhliziyo yomKristu ke imele ukuhlala ihlanzekile. Yabona masisebenza kanje njengalokho iBhayibheli lisho, uma sekufike la ekuphetheni engafuni ukuphenduka lo mzalwane, inhliziyo yakhe imhlophe, inhliziyo yakhe ayinamagqubu, ngoba uhambe ngokwezi likabani? LikaNkulunkulu. Kodwa uma inkinga ikhona umzalwane ukuphathe kabi, bese wena uyigcina ngaphakathi uhlezi nenhliziyo enani? Enegqubu. Uma mhlambe le ndaba yaziwa yini babili, wena sutshele bonke labantu ukuze labantu mabembuka lo mzalwane bambuke ngeso osiwunalo nawe okuyiso lani lenzondo.
So sibuka ke la ukuthi ke amaKristu awasebenzi ngalendlela yezwe. Asizonda abantu senjani siyabasiza ngoba siyabathanda abazalwane bethu. So sibuka ke la ukuthi ke kufanele umKristu ukuthi njalo inhliziyo yakhe ihlale njani, ihlanzekile, imhlophe, ingenamagqubu. So akufanelanga kube namagqubu phakathi kwenhliziyo yethu kungabalulekile ukuthi ngubani onile. So ngamanye amazwi inhliziyo yethu noma ngonile noma angoniwe kumele ngiqikelele ukuthi ngihlale inhliziyo yami ngiqikelele ukuthi ayihlali ikhuthaza inzondo, inamagqubu inhliziyo yami. So akufanelanga ukuthi inhliziyo yami ngiyivumele ihlale kulezo zinto. Uma kuvela la ngikhube umzalwane, iBhayibheli lithi mangiye kuye. Mangayi kofuna abantu abazongisupporta kulento mhlawumbe umzalwane angenze yona ukuze bambuke ngese ngimbuka ngala. Angisambuki ngese lihle, sengimbuka kabi. Yabo? iBhayibheli ke lithi ke hamba ubuyisane naye. Lo mqondo ke la ukuthi ubuyisane nomzalwane wakho noma kumbonisa umzalwane wakhe la yenze kabi khona. Intshomela esentabeni uKristu uma eveza ngombuso kaNkulunkulu obuzoza ukuthi abantu balungiselele lo mbuso ozozo kulibandla. uMathewu 5:6-7 ukhuluma ngempilo yethu sisebandleni kahle hle. Noma ibandla belingakafiki kodwa ubuka uKristu ebonisa indlela okufanele siyiphathe ngayo embusweni kaNkulunkulu kulibandla. La kuMathewu 5 ke sifunda la uverse 23 and 24 uthi ke la uKristu, ngakho ke nxa uletha umnikelo wakho ealtare ukhumbula lapho ukuthi umfowenu unamagqubu nawe, shiya lapho umnikelo wakho phambi kwealtare, uhambe kuqala ubuyisane nomfowenu andukuba uze unikele umnikelo wakho. Kunezifundo siye sayibuka, sibuka umnikelo. Siye sabonisa ukuthi inhliziyo emnikeleli ibalekile njengalokhu izipho esilethayo zibalekile. Siye sabonisa ukuthi ukukhonza kwensamenti inhliziyo ayisali, sithinta la ukuhuba. Mawufuna incwadi yabaseFesu 5:19 to verse 19 ibonisa lapho ukuthi ukuhuba kwethu kusuka enhlizweni. So nomnikelo faneke unikelwe usuka kuphi enhlizweni enjani, emhlophe. Ukukhonza kweTestament lokhu kuyayithinta inhliziyo. uJesu ukukhuluma lapha kuJohn 4:24 ukuthi uNkulunkulu uthanda abamkhonza ngani, ngomoya nangeqiniso. So uNkulunkulu ufuna ukuthi inhliziyo zethu zibe zinhle masiza somkhonza. So nakhu ke nomzalwane wami, umzalwane unegqubu nami. So nene nomzalwane wami siphathane kabi nomzalwane wami. Akukuhle ukuthi ngizoletha umnikelo ebandleni ngosuku lokuqala eviki ngizokhonza. Ngithi incwadi lapha yabaseKorinte bokuqala chapter 16 verse 1 and 2 isifundisa ukuthi ngosuku lokuqala eviki siqongolele phakathi neviki siyayibeka imali ukuze ukuthi ngosuku lokuqala eviki sinikele eNkosini. So siyaliye ukuba sinikele, yebo. Kodwa uma sizonikela sinikela ngenhliziyo ezinjani, ezimhlophe. Nakhu kumzalwane wami njani sikhubene. Nomzalwane wami sinamagqubu enhlizweni zethu. Lithi izwi la umfowenu enamagqubu nawe, kusho ukuthi kunala ongahambanga kahle khona. Kunala uzwile noma uyazi ukuthi umzalwane wakho ukhubekile ngenxa yesenzo sakho. Sesikhuluma manje ngumuntu okhubile. Uzwile uyazi ukuthi umzalwane wakho umphathe kabi, kunomzalwane wakho ophatheke kabi ngesenzo sakhe. Ithi ke izwi la, shiya ke lo mnikelo, ungaqala unikela, hamba uyolungisa indaba yakho nomzalwane wakho nilungise bese uyabuya kuzonikela. Okusho ukuthi umnikelo wakho mawusubuya usulungise inhliziyo yakho nomzalwane wakho, ukunikela kwakho sokwamukelekile kuNkulunkulu. Isixwayiso kithi singabazane lesi ukuthi kungenzeka ukuthi sithi siyokhonza uNkulunkulu, ukukhonza kwethu kungamukeleki kuNkulunkulu ngoba enhlizweni zethu sisenamagqubu nabazane bethu. Kunabazane bethu
esingabathandi, kunabazane bethu esibenze kabi. So lo mbhalo usibonisa ukuthi fanele sizihlolisise ukuthi siyokhonza, uma sifisa ukuletha ukukhonza okwamukelekile kuNkulunkulu, inhliziyo zethu mazilungele uNkulunkulu. uNkulunkulu ufuna inhliziyo enjani? Enganamagqubu. So kuyasibonisa abazalwane ukuthi kumqoka, kuyakubonisa mzalwane omusha ebandleni ukuthi kumqoka ukuthi ulungise inkinga ekhona phakathi kwakho nomzalwane. Sibonela ngalo kuMathewu chapter 18, uma ngikhubiwe mina fanele ngiye kumzalwane wami. La ku chapter 5, uma umzalwane enamagqubu nami, kusho ukuthi ngamanye amazwi yimina engisephutheni. Yabona labantu ababili fanele benze ngokusheshsha balungisa inkinga ekhona phakathi kwabo bobabili. Angithi ngikhubiwe, ngiphathwe kabi, mangiye kumzalwane. Umzalwane ngizwile noma ngiyazi ukuthi ngimkhubile, ngimphathe kabi, mangiyimeke ukuyonikela, mangiyimbe ukuyomkhonza uNkulunkulu, mangiqale ngilungise lo ndaba. So mangazi ukuthi Sunday siyokhonza uNkulunkulu, sixabene, kunamagqubu phakathi kwami nami nomzalwane wami, fanele ngiwalungise ngaleso sikhathi. Ngoba uma ngalungisanga lawo maqhubu, ukukhonza kwami ngosuku lokuqala eviki kuyize. Ngoba uNkulunkulu akakwamukeli ukunikela umuntu enenhliziyo enjani, enamaqhubu. Uzathi ke uKristu ke kule ndaba mayithinta futhi isimo songazwani nabantu, uza abuke nabantu mhlawumbe singathi bayizitha zethu. So lo mqondo wokulungisa izinto zingakabhebhetheki, izinto zingakabi out of control, kumqoka kumKristu. Awuyekeleli nje izinto zizimbi bese uthi hayi uzoyibona. Mawufunda la ku verse 25 la ku Matthew chapter 5 verse 25, uthi ke shesha uzwane nolwa nawe nisesendleleni, funa olwa nawe akunikele kumahluleli, umahluleli akunikele ezikhonzini uphonse etilongweni. Ngiqinisile ngithi kuwe, akawusoze waphuma khona uze ukhiphe ifadingi lokugcina. Okusho ukuthi uma ulwa nomuntu, uma unesitha, sebenzela ukuthi ulungise lezi zinto. Kubonisa umqondo wokushesha. So shesha uzwane, shesha ulungise. So nasebandleni uma unegqubu nomzalwane wakho, shesha ulungise, phakama uyolungisa. Ngoba uma ngakwenzi, lo mqondo ovela la kubonisa ukuthi kuzoba worse. Mayisethi la uJesu verse 26, ngiqinisile ngithi kuwe, kawusoze waphuma khona. Uyabona? Uze ukhiphe ifadingi lokugcina. Okusho ukuthi uyozukhipha the last cent onayo. Ngoba phela lo muntu uniyalwa isikhathi eside, ukhipha imali, uzama ukwenza njani ukuzisindisa kule nkinga ongene kuyo. So sibuka umqondo ukuthi ke endabeni yamagqubu nomnye umzalwane, shesha uyilungise. Sibuka la ukuthi uma ngazi ukuthi umzalwane wami ngimonile, ngiyazi enhlizweni yami ukuthi ngonile, ngenze kabi kumzalwane wami, ngimphathe kabi, noma ngizwile umzalwane wami ukuthi ukhubekile ngengikwenzile, ngesisikhathi lamba awenzanga okubi esingathi kuyisono, mhlambe ngendlela owenze ngayo izinto kumphathe kabi, shesha ke uyolungisa leyo ndaba. Ngoba ungayilungisi, ukukhonza kwakho, uma uthi ukhonza uNkulunkulu, ukukhuleka kwakho uma ukukhuleka kuNkulunkulu akuthi shu. Ngoba uNkulunkulu uyayibuka phela inhliziyo ukuthi inhliziyo yinhle na. Uyabona? Uma umzalwane ekona, hamba ubuyisane naye. Ninobabili sifundele encwadi Matthew 18 verse 15 to 17. So oniwe uyasukuma shesha aye kumzalwane wakhe omonile, akahambe ekhuluma nabanye, akahambe egcwalisa ibandla lonke ebanga ubutha. Umuntu wenza kanjalo ubanga amaqembu, ubanga ukwahlukana okungamukelekile kuNkulunkulu, ngoba sekwakheka amaqembu amabili ngenzondo anayo. Uyibonisa kanjani lenzondo? Ngoba akayi kumzalwane wakhe. Yabo? Uya eceleni. So wakha uqhekeko ebandleni, wakha ukwahlukana ebandleni, into engadingeki phambi kaNkulunkulu. Thina esikuKristu, uNkulunkulu usinike inkonzo yokubuyisana. Uma ubuka incwadi yabaseKorinte besibili
Sibuka lo mqondo ukuthi njengoba singamaKristu uNkulunkulu walula isandla sakhe kithina, usilule ngani isandla sakhe ngevangeli. Uyabona? So sibuka ke uthando analo. Sibabi ulenzile ithuba babuyisana nathi uNkulunkulu. So sibuka ke leso senzo ukuthi uNkulunkulu unjalo ufuna sibe kanjalo inkonzo yokubuyisana kube inkonzo esiba nayo singabazalwane. Inhloso yini ukuthi kungakhulu inzondo, kungakhulu ukuzondana phakathi kwabazalwane ngoba inzondo iyamhlukanisa umuntu noNkulunkulu. Ake sibukeke la 2 Corinthians 5 verse 17 to 21. Kanjalo uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha, okwakuqala kudlulile, bheka sekuvele okusha. Kepha konke kuvela kuNkulunkulu owenza ukuba sibuyisane naye ngoKristu, wasinika inkonzo yokubuyisana. Ngokuba uNkulunkulu ekuKristu wenza ukuba izwe libuyisane naye, engababaleli iziphambeko zabo, ebeka kithi izwi lokubuyisana. So sibuka umqondo ke wokubuyisana ukuthi uNkulunkulu njengoba sesizidala ezintsha kuKristu Jesu akwenzekanga nje. uNkulunkulu owahlela indlela, uNkulunkulu owahlela uhlelo ensindiso. Kule ndaba le yokubuyisana kwethu noNkulunkulu kukhona onama responsibilities kulama side amabili. uNkulunkulu wenza indlela ukuba sisinde ngoKristu Jesu. Nathi esibuyisana noNkulunkulu sine responsibility sinayo enkulu ukukholwa ivangeli, okwesibili ukuphenduka ezonweni zethu. Ngamanye amazwi lokho obekusixabanise noNkulunkulu, lokho kuyisono siyakushiya siyakuyeka. Sesenzeke ke manje idala ezintsha kuKristu Jesu. Yabona? So these two parties uNkulunkulu nabantu bahlanganiswe uJesu Kristu wabahlanganisa. Kwenzeke kanjani? uKristu ulethiwe waba i-sacrifice ukuze sikwazi ukuxola izono zethu. Nathi sathi simasiza le ndaba ukuthi uNkulunkulu wathuma indodana yakhe ezale yodwa ukuba okholwa yiyo angabhubhi. Sathi hayi siyayithanda le ndaba, siyalithanda luthando, sayimisela ukukholwa kuKristu Jesu, sayimisela ukuthi siyaphenduka. Uma sekwenzeke kanjalo ukubuyisana akasekuyenzeka, kuyaphelela. Angeke kwaphela ukubuyisana phakathi kwethu noNkulunkulu noma phakathi kwabantu ababili uma ngekho omunye ozothi ngiyaxolisa ngephutha engilenzile, ngiyaxolisa ngokuba engikwenzile. So ke sibuka ke la ukuthi inkonzo yokubuyisana epheleleyo ifaka thina siresponda kulokho okuhle uNkulunkulu akubekile. So ke uthi ke lana kumbhali okuPaula sinikeziwe inkonzo yani yokubuyisana. So amaKristu analeyo nkonzo yokubuyisana. AmaKristu ayalenza ithuba kuba khona ini ukubuyisana. Ekubuyisaneni kufanele kube khona ukuphenduka. Uma sihlukene ngenxa yesono, uma kuvele igqubu enhlizweni ngenxa yesono, kukhona phakathi kwethu okufanele njani aphenduke. Otherwise lokhu kubuyisana angeke kwaba khona. Namhlanje sinabantu abathi amasibe united in diversity. Ayikho into kanjalo kuNkulunkulu. Asikwazi ukuba united sibe munye sibuyisana ngokwenkonzo ngoba kunamahlela amangaka akhona ezweni. Uma sifuna kube sibe munye enkolweni, masishiye izinto ezisixabanisa noNkulunkulu, masishiye imithetho yabantu. Then kuzoba khona ubunye, kuzoba khona ukubuyisana. Nakithi bazalwane uma kukhona ukuxabana phakathi kwethu, owonile makashiye isono, makaphenduke, makaxolise. Le ncwadi besifunda esiqale kuyo kuMathewu 18, uma iqeda le ndaba uKristu ukuthi lo umzana wakho nimenze owezizwe, uphinda athi lapho uma iqhubeka from verse 21, uPetro uvela kuJesu uthi uma ubhuti wami noma umnewethu engona ngumxole kangaki. Jesu uyayiveza i-answer 7 times 7. Akusho ukuthi kumele ubaleke ukuthi kuze kufike ku41 49 njengoba u7 times 7 u40. Umqondo ebewuveza lapho uJesu ukuthi umuntu umxola njalo njalo ngoba wenze njani, uyalungisa, uyaphenduka. So nomzalwane wami ophendukayo fanele ngimxolele
njengalokhu uNkulunkulu engixolele ezonweni zami mangiphenduka. So ke sibuka ke inkonzo yokubuyisana la ukuthi ifaka ini ukuphenduka. Ncwadi yeZenzo 17 verse 30, ivangeli lishunyayelwayo uNkulunkulu ikhathi zokungazi, iZenzo 17 verse 30, wayithayalisa kodwa ufuna bonke abantu emhlabeni bonke benjani baphenduke, bafinyelele kulazini ini iqiniso. So sibuka ukuthi ke nathi singabazalwane uma senza inkonzo yokubuyisana, uma kukhona phakathi kwethu owonile, uma kukhona phakathi kwethu oweqa umthetho kaNkulunkulu, mangiphenduka, ukubuyisana kwethu ke kuyoba kuhle kakhulu. Ngimelwe ukukhipha konke okubabayo, nomsindo, nobubi bonke phakathi kwami nomzalwane wami, ngimhawukele, ngimthethelele, ngimthande. Izinto efanele ngibe nazo. Umzalwane wami uma elibona iphutha, ngingaqinisi inhliziyo, ngingamzondi, ngimhawukele njengoba nami uma lifika ivangeli ngilibone iphutha lami, uNkulunkulu wangihawukela. So leso hawu fanele ngibe naso kumzalwane wami. Yabona? So ukukhuluma ngalamazwi ongathinta la amazwi kaPaula ebhayile ibandla lase-Efesu, sifuna le ncwadi yabase-Efesu chapter 4 verse 31 to verse 32. Ephesians chapter 4 verse 31 to 32. Konke okubabayo nentukuthelo nolaka nomsindo nokuhlambalaza makususwe kini kanye nakho konke okubi, maniphathane ngobumnene, nihawukelane, nithethelelane njengalokhu uNkulunkulu wanithethelela ngoKristu. So lokhu uNkulunkulu akwenza kithi ukuthi asithethelele ngoKristu Jesu, kufanele sikwenze nakubazane bethu. So ingakho kuthiwa la ngisheshe ukulungisa. Uma ngone umzalwane wami, ngisheshe ngilungise nomzalwane wami. Uma umzalwane wami engonile, ngisheshe ukuyilungisa naye. Kodwa uma engaphenduki, etshelwe naye ibandla onile, ibandla linelungelo ukuba limise ubudlelwane naye, lihlukane nayo njengokusho kombhalo. So enhlizweni yami ngisesemhlophe, angonanga. Namhlanje kunabantu abafundisa ukuthi sengathi uma umuntu engaphenduka esonini wakhe simisa ubudlelwane njengoba uNkulunkulu eshilo inzondo. No, akusinzondo. Ingxenye yothando yokumnika lo muntu ispace sokuba njani acabangisise lento embi ayenzile abone ukuthi lolu thando olwalukhona selincithisiwe ngoba ngesimo esibi sesono. Phela isono sihlukaniswa noNkulunkulu. Ingakho simisa ubudlelwane. Simisa ubudlelwane, siqeda ubudlelwane phakathi nomzalwane, siyabumisa, we withdraw our fellowship only on one condition. Uma seqe umthetho kaNkulunkulu senza isono. Singasenza isono ngokufundisa izifundo zamanga, singenza izono uNkulunkulu angayifuni ebandleni ezibhaliwe ezwini lakhe, siyabumisa ubudlelwane. So uma ngenze kanjalo akusinzondo, inhliziyo ebamhlophe, sihamba kahle kubani kuNkulunkulu. Uma lo mzalwane sesimisa ubudlelwane sephenduka ke, angikwazi uqinisa inhliziyo yami ngithi hayi no wangenza kabi lo mzalwane ngo-1950. iBhayibheli lifundisa ukuthi uma esephenduka, uma elungisa impilo yakhe, mangimthethele. Uthi la manihawukelane, maniphathane ngobumnene, nithethelelane njengalokhu noNkulunkulu wanithethelela ngoKristu. So okusho ukuthi uma ngihlule ukuthethelela umzalwane wami, noNkulunkulu angeke akwazi ukungithethelela. So sibuka ke umqondo ukuthi amaKristu awagcini izinto ezinhlizweni zabo, awagcina amagqubu. So uma umzalwane wami esephenduka ukuba kwenzile, uma umzalwane ebuyisana nami, mangijonge lokho nami, ngijabule, ngithokoze ukuthi umzalwane wami ufuna ukubuyisana nami, ufuna ukulungisa into embi ebikhona phakathi kwethu, ubutho obubukhona phakathi kwethu obusenza singakhonzi kahle uNkulunkulu, singamthokozi uNkulunkulu. Ngijabule ngoba sesinjani, sesiyifezile inkonzo yani yokubuyisana. Uyaxolisa, ngiyaxola. Hayi ukuthi umzalwane axolise, ngingaxoli. So ke uNkulunkulu akayifuni into ekanjalo. Ngimthanda umzalwane wami ukuze kungabikho sikhubekiso phakathi kwami naye. 1 John 2 verse 10. Uthando leqiniso olubuya kuNkulunkulu alinakho ukukhubekisa. Yabona? Othanda umzalwane wakhe uhlala ekukhanyeni, akukho sikhubekiso kuye. So umzalwane
ohamba ekukhanyeni, ohamba ngothando kaNkuluNkulu, asikho isikhubekiso. So uma umzalwane wami ke ephenduka, uma umzalwane wami elungisa izinto phakathi kwami, angimvuyele inhliziyo, mangimthande, ngoba ohlele othandweni akukho ukukhubekisa kuyena. Uma kwenzeka ngimele ukuphilisana ngokuthula nabantu bonke. Incwadi yabaseRoma chapter 12 verse 17 to 18. uPaul ukhuluma lokho. If it's so possible, angizame yonke imizamo yami kuba ngiphile nabantu bonke ngani ngokuthula, including nabazane bami kuphi ebandleni. Mangijonge ukuthula, mangijenge ukuphilisana ngempilo enjani enokuthula. Mangingaboni abazalwane, uma bengonile abazane, mangizama ukulungisa, mangisondele eduze, silungise inkinga esenze ukuba senjani sishayisana. Ngoba uma siphila singenabo ukuthula, uma siphila silwa, sinenzondo, uNkulunkulu akekho nathi, uNkulunkulu akathokozi ngesenzo sethu. So ke amaKristu ke ahamba ngokuthula. So ngijonge okukuthula nokwakhana. AmaKristu ayakhana, awabhidlizana. Yabona mase lingekho uthando, mase kugcwele amagqubu enhlizweni zethu, sigcwele inzondo enhlizweni zethu, akusekho ukwakhana, sekukhona amatshe, sekukhona izagila, sekukhona yonke imikhonto, silimazana, singakhani. So uthando ke olubuya kuNkulunkulu luyakha. We build each other. Kodwa mase kunenzondo, we destroy each other. Asizukulimazana nje ngokuthi sithatha physical things, siyahlabana mhlambe ngento eziphathekayo ngezandla. Sihlabana ngani ngolimi, sihlabana ngani ngeinhlelo ezenzayo, sikhulume ngabazane kabi emakhoneni. Yabona ukuze uyibone ukuthi into eyikhulumayo, ukuze uyitest ukuthi into eyikhulumayo ayinhle futhi ayithandeki emehlweni kaNkulunkulu, yimbi. Ukuthi lento zibuze ukuthi lento engiyikhuluma la, uma umzalwane wami engayizwa, angathokoza ngayo na? Angathi ngihamba kahle na? Uma no, akufanelanga lento ngiyikhuluma. Ngoba uzothi mayifika endlebeni zomzalwane wami, ibe imkhonto, ibe izinto ezimbi ezizomenza ukuthi akhubeke awe ekholweni. Ngani? Just nje ngolimi lami engilikhulume kuphi le emakhoneni ebumnyameni. Phela uJesu uyakhuluma ngale ndaba yokukhuluma ngezinto ebumnyameni. Phela umuntu oyebumnyameni, ake ngithi le ncwadi, sobuya la incwadi yabaseRoma chapter 14, ngithi sine le ncwadi le ndaba le yokwenza izinto ebumnyameni. AmaKristu awahleba, AmaKristu awahamba abazane ngale ngemuva. Lokho kukudestroya, akusikho ukwakha. Ake sifunde la incwadi kaJohane uchapter 3, sifunda la uverse 20 and 21. John 3 verse 20 and 21. Ngokuba yilo nalo owenza ukubi uzonda ukukhanya, akeze ukukhanyeni ukuba imisebenzi yakhe ingasola. Kepha owenza iqiniso uyeza ekukhanyeni ukuze imisebenzi yakhe ibonakaliswe ukuthi yenziwe kuNkulunkulu. Anti uma mina ngiya kumzalwane wami ngiyomsola, ngingamkhuluma emakhoneni, ngikhuluma sobala, ngikhuluma ekukhanyeni, kuyacaca ukuthi angiphathekile kahle, kuyacaca ukuthi umzalwane akenzanga kahle, akusinto ekhulunywa ebumnyameni, akusinto ezwakala ikhwashakhwashaza ongayitholi. So ohamba eqinisweni ke uyahamba ekukhanyeni, kodwa uhamba ngokukaSathane uhleba abazalwane, uhamba emaceleni abazalwane, akasamakho umzalwane, uyamlimaza umzalwane. So siyayibuka ke ingozi yokugcina amagqubu enhlizweni zethu. Amagqubu phela igqubu lizala inzondo, bese ekwenzeni kwami izinzo zami zichaza ukuthi sengihamba ngokwenzondo, angisamthanda umzalwane. Yabona? Ake siye kule ncwadi ke ebese ngishilo incwadi yabaseRoma chapter 14 ebonisa ukuthi siyakhana. 14 verse 19 ithi ke la, ngokuba ukulalela kwenu wrong la. Romans 14 verse 19, ngalokho ke asijonge okokuthula noko kwakhana. So amaKristu ajonga, abheka
incwadi engiyithandayo, incwadi yamaHebheru chapter 12 verse 1 and 2. Umbhalo wamaHebheru esegoqa indaba ebonisa ngokubaleka kokukholwa, ebonisa ngabazane bethu, okhokho bethu ngalo Testament ukuthi bahamba ngokukholwa babekholwa. Uthi uma eseqeda ke, uthi ke njengoba sinefu elikhulu kangaka lofakazi, we have so much evidence yabantu abahambe ngokukholwa. Uthi ke uma esekhuluma ngoverse 2, sibhekile kuJesu Kristu, umqalisi wokukholwa kwethu, umqalisi nomphelisi wokukholwa kwethu. Ngamanye amazwi, amaKristu kunendawo la ajonga khona. Sijongele kubani? kuKristu. Nala kuthiwa ngalokho ke asijonge ukuthula nokwakhana. So umKristu ubheka lezo zinto. Uma ehamba ngothando ubheka ini? Ukwakhana, akalimaza abazalwane. So njengoba sishilo ukuthi igqubu lizala inhliziyo embi, inhliziyo embi imisebenzi yayo mibi, iyalimaza, ayakhi. Yabona? So ingakho kuthiwa ngisheshe. Amavesi siqale kuwo lapha kuMathewu 5 kubonisa ukuthi it's something kumele ngisheshe. Ngingayi nokuyokhonza, ngiqale ngimi ukuyokhonza, ngilungise lenkinga ekhona. Ngoba uma ngayilungisanga ukukhonza kwami kuyize. Leli phuzu liyisifundo kithina sonke abantwana bakaNkulunkulu sokuthi ngimele ukususa konke okudala ukuxabana phakathi kwami nabantu bonke, ngoba kuzakwenza ngikwazi ukukhonza uNkulunkulu ngingenamagqubu nabanye. Imqoka kakhulu lento, ukuze wena mntwana kaNkulunkulu osebandleni kaNkulunkulu usebenze kahle, ukhonze kahle, uhambe kahle ngenhliziyo yomhlophe, ungagcina amagqubu. Uma kukhona umzane okwenze kabi, hamba uyolungisa, landela umbhalo. Sibonisile ukuthi umbhalo uyabonisa ukuthi uma umuntu engaphenduki esonweni, ubudlelwane buyamiswa. The fellowship is cut. Yabona? We withdraw our fellowship ukuze lo muntu alibone iphutha lakhe. So uma selibonile iphutha lakhe lo muntu ongafuna ukuphenduka, ulayela ibandla limkhuza, ngiyabuyisana, ngiyamxolela. Yabona uPaul uyayiveza le ndaba lapha incwadi ka 2 Corinthians chapter 2 from verse 1. Uyabonisa lapho ukuthi lo mzalwane owonile njengoba esesosizini eseyisolo esebona iphutha lakhe. Yabona? Masi ngalandisi ini usizi lwakhe. Silandisa kanjani usizi lwakhe? Ukuthi siqhubeke singamxoleli lo mzalwane. Noma simbone lo muntu uyaphenduka, lo muntu uyazisola, kodwa sisigoqizana zethu sithi asizukumamukela lo mzalwane. Umqondo siubona ukuthi umzane uma ilungisa, uma umzane ezisola, siyasondela ngothando, simange lo mzalwane, simbuyise eNkosini, sijabule naye ngoba uselibonile iphutha lakhe, uyalungisa. Uthi ke uPaul lapha, sengimthethelele, kanjalo ke nani imthetheleleni, uverse 7 wakhona. So sibuka umqondo ke la bazana ukuthi inkonzo yokubuyisana sinayo singamaKristu. Inkonzo yokubuyisana fanele sibe nayo singamaKristu. Uma umzane wethu, umzane wami engiphathe kabi, noma umzane wami ngimphathe kabi, ngiye kuye ngiyolungisa iphutha elenzekile, sibuyisane, sibuye sokhonza iNkosi. Siyafisa nabazalwane bonke abangahambanga kahle eqinisweni, abahambe ngezifundiso zamanga, abazalwane abafundisa okubi, ukuba babuye eNkosini. Uma bephenduka abazane bethu, bethi bayalungisa iphutha, bethi babonile ukuthi benze kabi lapha yana, ngenhliziyo emhlophe, ngokuthokoza okukhulu, siyobuyisana nabazalwane, injabulo ibenkulu ezweni, ngoba into esiyilungisayo yini? Isono esihlukanisa noNkulunkulu. So ke sengathi iNkosi ke nganibusisa kulolu ukufundeni kwezwilayo, siphinde futhi sihlangane futhi sisafunda izwi leNkosi, inibusise njalo njalo. Amen.